Johnson. Wenzani ngempela? Ngixolele iskim sami bese ngiqaleke kakhulu. Usweet lo umunye ungayo wona uthathe. Ngamnganami kulambekile and mina ke umama mina wangifundisa ukuthi ngingabodlala nje ngokudla. Wejojo, awuthathe wonke lo sweet lo umunye ungayo nalo sephaketheni ubeke la. Hawu mnganami anginivele usungakumina velani usale usungipha wona. Wejojo, azongidakelwa wena nomfuna ngicasukele kuwena. Mnganami wena avunjena ke mnganami. Awu mnganami angixolele mnganami. Hey. Ngixolisa mina la weJojo. Hawu weJojo yazi kulezi insuku angizizwa nje kahle amandla ami. Futhi engathi ngizoshona. Hayibo we mnganami angini uyakhumbula ukuthi wena awungizali. Phonga lokho. Hawu we mnganami angini awuzushiya izigabo nje kumina ukhona uzowi ongamelana nezilwane zakho. Jojo uyangazi nje ukuthi mina anginamndeni. Sengiuqothe wonke umndeni wami umuntu engisele naye uwena nje kuphela engimethemba umngane. Hayibo hayi nje ngama boys. Hayibo Jojo le ndaba ijulile. We mnganami ayingajuleli nje ngaselwane no mnganami ngizotrenda. Jojo azisekho ilwane ayisekho. Uthini? Ngoba ngisho nje mngani wami ukuthi angisawezwa amandla ami noma ngimephi nezilwana ngazi noma isakhona. Ngicabanga ukuthatha uhambo namhlanje oluya kungwenya. Uyena kuphela indoda engiyethemba engangisiza kulolu daba. Khanyisa dosi la awele sokola. Awele sokola. Awele sokola. Awele sokola. Awona mama usafuna ungivala lapha endlini ngithi isithelo sami. Hayibo, izodwa ngidle usokisi wena nje uzongimela kancane ke. Hawu, wona mama uhlezi usho kanje na. Awu into ezihle ziyalinda phela. Zinda kanjani mama zibe idliwa phambi kwami ngibhekile. Linda into encane. Sadlala amabhozi ekudleni. Oh, maseke amaqhawe sepeleselele phansi semnce njengesiqeda ke nini ngathini. Hayibo, imapha amaqhawalela? Hawu. Icela zisifubeni nangemungu. Hayi futhi mina awanga uyehla le nqola mina. Hayibo wala mina. Ha ungazonyaka mfana wami. Hayibo. Sengingabane ngithakatheke ninoyihlo. Hayi phela ngizotrenda phela la. Nobaba wakho futhi uqala ukubulala uthama lami ngathula. Hayibo, kade amagama akho baba umsulu. Hayi mude. Hayi uyaro. Usufuna ukuthi usuwina ka 74 manje. Usaya baba. Wena ususebenzisa 10 bawu. Hayibo. Wangwenya, nina wangwenya usugugile wena. Usuvela ukhulume nje wedwa. Udlala amakhadi wedwa ngabe lapha abantu busy nje wena udlala lena. Wendod. Waqhamusa ugulukudela nje ufunani? Hayi ngwenya, mana phela ngeke ngagulukudela phela ngibuza ukhuluma uthi nomphakathi ukhathazekile lokho ngathi usoya. Wena usuvela udlala amakhadi wedwa letha lapha kulenza. Wenzani? Mude. Uyadelela lokho. Ukhuluma nobani mude ini ngoba imini ukhuluma naye manje. Ngwenya mfethu awuyeke lento mfethu ungisize. Hawu. Lalela. Ufunani? Uzowenzani la? Cha phela la ngwenya into engizoyenza buka phela uyabona lapha eMlazi leli business lami ibhesahede lokundiza ngomshanela sesibaningi manje yabona bafaka izandla labafana abazi nalutho manje ngifuna ukuthi amandla othi kube mina ibhoza uyabona Ungana. Hayi mude. Akuyena umngani wami lona. Ukhuluma nobani ngoba phela mina ngilalela ngwenya ngila yabona ngifuna ungisize unginike umuthi mngana wami uthi yabona bangizabe lapha.
ngifuna nje kuphathe mina. Lalela. Idlozi li offline angisebenzi namhlanje. Hayi lalela ngingalikhonekthisa mina phela lingabi offline. Singinali udata mina phela wena ngiyacela mfowethu. Awusiza akekho umunye umuntu. Lalela. Ngizokunika lo muthi. Okay. Angihloli namhlanje. Uyaqhubeka. Mude. Ngwenya bazosanganiswa amakhadi no TikTok bebancane la. Hayibo. Ngabe umuntu uyasihlolela la. Busy. Mi. Ngenza kanjani la ngiyakeza ngiyaqhuma ngiyaphalaza. Uyaqhuma uyachatha uyaphalaza. Angibizi magama umuntu yimina nje. Ya. Hayi. Wengwenya awuyindoda emadodeni. Waphinde ubuye lana. Ungiphazamisa. Buka manje usuhlanganisa amaphepha. Sekufanele ngidliwe futhi again. Ngidala kunawe. Hayi mude. Asiqale phansi. Oh yeah. Oh yeah. Yelawini. Awuphethe Jojo mfethu. Manje awusho mfethu. Nesiqiniseko lo mjuda bethi asanamandla mfethu. Hawu we mnganami angini yimi lo okususela phana ezantsi la kade sihleli khona wakuletha le ngine 100% yalento engiyikhulumayo. Uthi ngiyacabanga yazi la. Angifuni mathi siyapranka lo mjuda lo vele shaye thina ngezulu mfethu. Layelani bafethu asenzeni lento le. Manje mina sengijaha ukubona inkanyamba ishaya isikomoto. Awukanyamba ishaya isikomoto kwalo nokuthule ntombazane. Koqala impilo yami la esengcupheni. Hawu kodwa ngamnganami. We mnganami. Wena khuleka nje. Vele wenzise lapha nokwasema movie. Yazi actor kancane. Beka la sokisi mfethu and the deal wayenza lento le ngizocoshisa u1 mfethu. Ini udakiwe. Uyanyangivume ayibo. Yes wena ndoda. Hey, fusek wena. Hlamba. Hayibo. Khuluma nobaba kanjalo wena. We George. Awukhuzeleli phala lakho George. Khuza lo muntu wakho. Hayibo sokisi wenzani mfethu? Komphila. Wena khuluma nawe ukuthi mina wabulelelana nobaba wena. Hawu ndodana besidlala mfana wami yabona. Angazi ukuthi baba wakho lela zulu akalivikanga kanjani. Lamthatha. Uthini? Bamba wena. Thatha zakho zonke siphume sohlangane bale. Phela ngelusa mina ngakhulele. Andisokisi mfethu. Somshayelana umuntu wami. Ngeke ngampela mfethu bengingayisayinanga nje mina le ukuthi uzongishaya ngempama ngcono ngiphinzelele. Wasibuyisa kuzobona ukhumbula ukuthi baba ngizokusikhe lakho la sipejile la. Mission is done futhi. Yazi kahle mina ngithi wenzile umsebenzi oncomekayo bhuti. Awuhalela ukungiphinda ngenye. Yona Slim wenzani manje? Awu mama. Azini bafethu asibe eceleni leyo nto leyo ndaba bafethu. Ngazi phezu lo mjida bese beqinisile umbulale ngempela ubaba yazi. Yo mfethu. Manje uzomisa kanjani? Cha ngifuna afe mfethu ngifuna afike. Ngidakiwe ningangifaki nje mina kuleyo nto already kunenkinga ngafuna ukushisa ngisho ubuzo. Hey kungazogula wena vele usuphakathi wena. Wena usesikimi sami kanje manje nobabili futhi. Yini ngifake lenkinga le? Wena wabulala kaze wazuzane. Sele ngiyasola. Anibamba. Nenzani la? Hayibo. Kahle baba ngathi badala kanje uzosibuza lona noma ID. Awuthule nje wena Bhova. Awuthula ngikhulumi nawe. Awukahle baba. Awukahle nje ngedrama. Idrama yana. Wena uhamba usakaza ikiwi nje izwe lonke leli. Uhamba uyangihlaza nje. Awudlule baba sakhuluma indaba zama2K. Hayibo, ezinjani ke zama2K? Uyayazi baba? Hayi.
Hlofu hayi angiyazi hlofu kuyini lokho ndodakazi? Inkonzo sekamereni. Awu sibakade Jesu. Inkonzo yasekameleni. Ngiyayazi leyo nto mina. Ngihlezi ngiyenza inkonzo yasekameleni noma wakho. Haleluya. Hayi. Umdala kanje ufundisa i2K izinto. Ayaya. Ngicela ungangicasuli wena. Wena ngicela ungangicasuli. Nomfowenu ungihubha ngemmese le usevela ngicasula kabe lokho engijaha ethi mina ngabulala uyihlo. Vele uyaphika yini? Hayi bo baba. Nkosi yami. Angazi noma sekumele ngithathe umicrophone nespeaker ngiyobeka entabeni ngithi helele yimina vele ngambulala. Yebo ngambulala uyihlo manje. Hayi bo baba. Hayibo. Bangicasula lapha. Uyasebenza nje. Benza ngazi ukuthi ubaba wabo yena ubengathakatha ubemsula. Kanti ubaba wakho sasithakatha naye. Futhi mina bengambulala ukuthi mhlawumbe lento ipersonal bengigudluza nje isiphazamisa endleleni yami. Hayibo. Angizwanga. Tata sohlanga nesikale. Tata zakho zonke siphume sohlanga nebale. Phela ngelusa mina ngakulele ntabe. Singadlala amavake funda. Uphatha nyombe. Sifuna uphatha nyombe. Uphatha nyombe. Uphatha nyombe ma. Sifuna uphatha nyombe. Uphatha nyombe. Sifuna uphatha nyombe. Uphatha nyombe. Uphatha nyombe ma. Nkosi ngicela ungisize nami ngithethelele. Baningi abantu bona bangonile ngicela ungisize. Nkosi ngithethelele. Baningi abantu bona bangonile ngicela ungisize. Nkosi ngithethelele. Baningi abantu bona bangonile.